uqinisekise umuntu ukhuzane uyinkosi kaMaskandi. Ayeke Dlamleza, hey. Ayeke Dlamleza, hey. Lolu daba silitholeke izolo kodwa sidecide ukuthi ividiyo ke senze namhlanje. Post lapha nebhalwe uKhuzane uMr Mpungose King Dlamleza. Elufunde kanje: namhlanje ekuseni ngivuke nezindaba ezibuhlungu ngendlela engachazeki zokuthi uMvumeleni Zwane akasekho emhlabeni. Angikholwanga namanje futhi angikakhona. Sengixhumene nomndeni wakuqinisekisa lokhu. Akuvumi kodwa akukho engizokwenza. Lesi simo asemukeleki. Akuvumi ukuthi ngiyikholwe kodwa akukho esizokwenza. Kufanele siduduzane. Phumula Mrenkane, phumula mfowethu. Kusho ukuthi olwakho uhambo usuluphethile njengoba sonke singabahambayo kulo mhlaba. Nakuba besisazitshela sisazoba nawe kanti siyasikhohlisa. Ngifisa umndeni uNkulunkulu uwuqinise awubophe izinyembezi amandla ayasiphelela asazi konakelephi. Izingane nezihlobo nabangani duduzekani. MaBlue Nation angabi nawo amazwi afanele engingawasho kulesi simo. Asicele uNkulunkulu asiqinise angazi ngempela. Sidunguza ebumnyameni. Yiyo-ke le nsizwa-ke yalaphana ngoma. Umvumeleni Rank Zwane bathi udlulile emhlabeni. Omunye wabalandeli abanohlonze okade benohlonze kakhulu laphana ekukhuliseni umsebenzi-ke kaKhuzane iDlamleza. Abanye abalandeli abaqala uKhuzane efika endimeni ukuthi bemlandele bethande nomsebenzi wakhe bemphusha bebesebalazwe nje ukuthi cha bayamphusha uKhuzane kakhulu. Uphinde wabuya kuKhuzane esezoveza ukuthi siyaxolisa sigcine singadlulisanga imbangela yokudlula kukaMvumeleni Zwane yingenxa yokukhungatheka esinakho. UMvumeleni udlule ngenxa yemoto eyaphaphalaza emgwaqeni yeza kubona behamba ngezinyawo bebheka egaraji bebabili kodwa lona omunye umfowethu uyena okwazile ukuyivikela imoto ebiqonde kubona yena angangakwazi ukuyivimba. Namanje ngisadidekile ngifunda kanje indaba. Udlale enkulu-ke indima-ke eMvumeleni Zwane ekukhuliseni nanekuphusheni umsebenzi kaKhuzane. Ngenye yezinduna ezilapho kwagoqa uma ukuthi ube yiye induna ubeba phambili beseqhulwini. uKhuzane bemkhonze kakhulu ngenxa yamagalelo abenawo abonakalayo nayikhulumelayo endimeni-ke kaMaskandi especially laphana kwagoqa sithandaza. Makhumalo Sixubho senkukhu edumbe iposti nje kuFacebook naye omunye wabantu abathinteke kakhulu bazodlulisa amazwi enduduzo nokudumala wathi ake bakwethu asibabiza bonke uSkhupsedesh Onhlex uSiphamandla Dash Osimonyo nebandla nje lonke elisondele noRank eMvumeleni Zwane. Hayi bafethu, uma exega kithi amadoda I can imagine awini anjani uMehlentombi Zwane Mangeta. Awumngani angazi ngokududuza ngethini ngomfowenu sigqameke sonke siwu-Blue Nation. Lena ayikhulumeki kunzima ukududuza umuntu kwawena amehlo egcwele izinyembezi. Ake sibeke kumdali noma izimo ezinje zikwenza sibungabazi ubukhona bakhe. Yiyo-ke insizwa lezinye zey'thombe zayo elaphana kuFacebook. Lungelo V laphana uma ngithe ngiyabheka ngiyasesha ngathi ukuthi naye ukhalile wabhodla emswaneni wabhoka emswaneni wathena Mangete mfowethu sengathi umoya wakho ungaphumula ngokuthula umndeni nezihlobo baduduzeke. Ngiyabonga ngakho konke okuhle engikwenze nawe usaphila. Phumula-ke Mangete. Isho njalo-ke indaba laphana-ke indaba ezibuhlungu esiyizwile ezibuhlungu kakhulu umndeni wakwaZwane ama-Blue Nation wonke wonkana abantu ade ayiphilisana nabo abamazi ade bexhumana nabo abathintekele kakhulu bayadlula abafowethu ziyadlula iy'ngane zomama abantu abangabakhwenyana labo kumakhosikazi abo iy'ngane seladengwane imindeni ayisenalo ilunga labo abafowabo bayakhala nabo nensizwa yakubo ade bephila nayo ukuthi yena sekuzoba kanjani. Kodwa-ke njengoba eshilo kuKhuzane-ke esikubeka konke kumdali-ke and kodwa akukholakali-ke namanje. Bekuyilokho nje umuntu ebefuna ukudlulisa njengamanje iy'ndaba lezi-ke esiy'tholile-ke khona-ke izolo
asithandi ukuthi sisheshe senze amavidiyo kwesinye isikhathi ngoba kuye kubone ngathi mhlambe umndeni awucabangeleki ngendlela okuyiyona yona. Kodwa-ke ngoba udaba seluphumile selusemphakathini-ke sesidicayidile nathi ukuthi sizoliveza-ke. Sithembe ukuthi ena izofihla kahle insizwa sekuzomenyezelwa-ke iy'nhlelo ukuthi kuzohamba kanjani. Nabamaziyo kade ephilisana nabo basazohlela-ke ukuthi amatekisi athwala kanjani ukuze kuyofihlwa ngesizotha lensizwa yakwazana le KwaNongoma. Sibonge ithuba sizodibana okuzayo sizoxoxa-ke ngezinye iy'ndaba-ke khona la kwi-Indaba Soweto TV channel. Ngiyabonga ithuba.